Sanibonani guys. Ngiyabonga Msilankazi. Ninjani? Ambuyazi ngiyabonga. Yeah. Usaphumile uzulile angimazi ukuthi uyapha akangitshelanga. Uthe ngiyabuya indoda ayibuze nami ngathula. Guys, yazi angazi ukuthi ngizoyenza kanjani lento le. Kule uthe indoda ayibuze ngavela ngadown ngoba ngidown. Ngiyabonga Msilankatha. Guys, nginikezwe ithikithi ku-All Whites le ngi-advertiselayo. Bathi anginikeze umuntu oyedwa ukuthi aye khona for free. Like ithikithi nje kuphela, then yena usezoyithengela-ke ezinye izinto yabo. So manje inkinga angazi ngizonikeza bani, ngimnikeza ngobani, because bathi bona angenze some sort of competition noma ngenze in kube khona iwini eyodwa. So manje angazi ngifuna usizo lweni ukuthi ningisize ukuthi ngimkhetha kanjani umuntu oyedwa engizomnika leli thikithi and ngimnika ngobani. So guys, ke ngizela nje ngizofuna usizo lweni. Nopha ngisekho eKapa Nkosi yami Chiliza. So guys, angazi thini into aningilekelela. Ngilekelela ngiqhufuza amakhekhe. Ngawuzama lento ka drop the comment with no like and reply is the winner. Iyangihlula leyo nto welokhuzana sesona. Bavele bebe baningi abantu. Ngifuna nje into engizothi mengenze ngibe neshow ukuthi kuzowina umuntu oyedwa. Angifuni kuphinde kube khona abantu fanele ngikhethe phasi kwabo because lilodwa leli thikithi one ezukhaya mhlawumbe ukude kangakanani kodwa phela sebekhona uKorea manje ngisho ukuthi ukude kangakanani yafika kwemi. Ngiyabonga Despite Clothing. Angabuye nama-customer uthu phezulu ama-iPhone echamuke ngayo. Ama-iPhone ngiseceleni them ithikithi le-All Whites iseceleni. Ithikithi le-All Whites ngeyi-15. Ngeyi-15 njengoba namhlanje kumhla kabami. Ngeyi-15 ke. So ngiyabonga Makude. So angazi yenza i-post unike onama-like amaningi. Ngenza i-post kanjani? Ngenza i-post kanjani mhlawumbe? Ngizokhomenta kuqala. Okay guys, what if lo muntu ozokhomenta kuqala? Hello Makude.
What if lo muntu ozokhomenta kuqala mhlawumbe owakude? Ngeke phela umuntu wakude esuke ezele nje like guys. Angazi ngizoyenza kanjani. Mhlawumbe ngingawuthatha-ke lo mbono lo othi wenza imbono kaMpilokazi. Wenza ipost ukuthi ubani ofuna ukuya kwi-All Whites izoba nama-like amaningi yena ozoluthola. Ngiyaleyo ngingayenza, ngiyabonga. Asakhonke amakhekhe engiwathandayo. Guys, ngihalise futhi ngendlela eyisimanga. Indlela ebuhlungu ngokomzuzu. Awungifolo wakho Facebook sis. Ubani ku-Facebook Duma kodwa? Yabo umwino angisandle sinering nginweka kangcono. Ngiyabonga Mpilo. Ngisho wenzani? Ngisho wenze washing nje. Sandle sinering ishukeka kangcono noma yini. Ngisho uqeda ukuchama usula umchamo usuleka kangcono isandla masinering. Angazi noma niya-relate yini. Kodwa nje zonke izinto zenzeka kangcono. Ngisho ucosha ikhekhe ulifaka emlomeni lithesta kangcono. Ngiyayikhipha. Mina masekungisukile ngizoyikhipha ngiyitshinge futhi. Phinde bengithengele entsha. Kaze ubone uma uthanda ngokweqiniso uthanda ngempela uyatefa nje. Ngithi izinto ezisnacks nje ukhipha iring uyitshinge bekuthengele entsha. Ngoba uyazi ukuthi vele uyathanda. Hayi laba bathanda sakucicingelwa-ke hayi angazi. Wakhwanta mawungeke indaba inering. Ngeke ngingabusi phela mina. Mina ngiyazi ukuthi ngithanda wangempela. Ngingacaswa ngilahle le ring ngizothengela entsha. Guys ngifuna ungasho kumnandi ukuthanda ngempela. Buka nje sengine-ring esibimi. Njengobani? Sengile iring entsha ngakaqedi ngisho nonyaka iring yakhe. Hayi ukuthi ngiyachoma. Angichomi. Angimazi uthe ukuthi indoda ayibuzwa ngamiyeka-ke nami. Ngiyathula ngamiyeka wahamba. Umthandazo wakho wothando ngiyawucopy and paste. Kodwa khwantami indaba ingering ngempela. Cofa celebrates lapho. Oh, phangubona. Guys, ayekho yade ufuna ukurequesta senze i-challenge or whatever.
Child of God. Child of God. Done. Sengikufollowile back. Kulezi nsuku nje ngiyalunyelwa la emashiyeni. Ever since nje ngifake i-ring. Nginganidayisela phela mina ngase niyifune mhlawumbe nibe bawu-10. Angazi ngathi ngalokho ngithi nje. Ngiyabonga Dumisani. Ngiyezwa nethi niyafuna senze i-channel kodwa ngibona ngisho nomuntu wedwa requestini. Noma sidlaleni enye igame entsha-ke. Ngiyabonga ngale ndaba bengizoyibuza. Ahlale igame entsha. Umuntu uzo-requesta simfollowe sonke. Yabo nje ngoba siba u-200. Shuthi umuntu eyedwa la uzogena ama-followers awu-200 amasha. Shuthi uyangena la uya-request. Samfollowa sonke. Angene omunye samfollowa sonke. Angene omunye. Yabo imnandi kanjani leyo game leyo? Ngazi nina nicabanga kanjani nithini nina ngalo mbono wami. Angazi nithini mafethu. Ngiyabonga zamajob. Ngisabona umumo uthi right samukele umkade umbono right gorgeous. Asenzeni-ke bafethu. Umuntu uyaqala uya-requesta, ngiya-accept request sonke siyamfollow. Omunye uyalandela uya-requesta, sonke siyamfollow. Omunye uyangena uya-requesta, sonke siyamfollow. Size siqedane. Njalo uma ngenza live siqale senze kanjalo. Yabo nje ngoba siba u-250 manje uthi umuntu uzolala nama-followers awu-250 amasha yabo. Ngiyaphila Dr. Makhathini. Okay-ke. Asenzeni ngiyaqala ngiya-accept. Noma ungangavela kwikhamera, noma ungangakhuluma uma ungathandi. Uma uthanda ukukhuluma ungakhuluma. Ukuthi nje u-request mina ngi-accept sikufollow. U-request ngi-accept sikufollow. U-request ngi-accept sikufollow. Ngiyaqala ngi-accept ophezulu. Sa-connect. Ngizomfaka kwi-big screen. Sonke simfollow. Okay guys, sonke ngicela sifollowe uZamajob. Sengimfollowile mina. Samfollowa sonke. Zamajob kuyavela lapho ukuthi bangena abantu abasha. Sobona mama kuyavela. Okay mama. Asimfolloweni-ke guys. Ngiyabonga Mbali. Asimfolloweni. Yabo kuyakhuphuka. Kunani kanti mangiwafollow? Nangiphumulane ebuya. Okay guys, ngizo-add omunye. Angazi ngizobona ngani mase bengeni kodwa ngiyabona kuyakhuphuka lapha. Nangiphumulane ebuya. Ngiyabonga. Guys, phela sakaqeda kumfollowa sonke uZama. Asakoqedi nje. Okay, ngi-add omunye-ke. Sekumambhele.
Ngiyabonga. Umampele besivele sifollowana mina naye. Okay, asifolloweni umampele-ke manje. Mampele asimfollowe. Solandela ngomunye. Hawu babe, uthi uyabuka ufuna ukuthenga ama-sausage mfethu. Ungiphe one? Hape ngicongipha one. Khumula nje. Manje sihle sothola endlini. Sibebuyile? Anje basizansi bona. Asifolloweni umampele asimfollowe. Ngiyabonga. Baby ngicongiphe phela sausage. Ngithele juice. Yes baby sengilide wena bengasafuni nothi. Baby indlebe ehlungu lonke. Yabo yonke ungazovela la ifonini ungaqokini. Makusabhala u74 lapha guys, sicela siqhubeke simfollow khona ngizo-add omunye. Nangu Majobe Bonga, siyabonga mama. Baby ngifaka kule glass le, angifuni le. Ade phuzu uyingifuna le. Akafuni ungiphi sausage. Khona la sausage la sebusuku ungathola nomningi. Hayi bengifuna seafood. Uyi? Grand one. Oh yaphapha ngoba uma engekho. Mekhona uma uyadabulisa la. Hayibo guys kwangakhuphuka nje kumampeni. Zo-add omunye-ke manje. Umbali yami. Ngizoqala mina isaloda-ke yambani. Kodwa kumampele niyamrobha-ke namhlanje guys niyamrobha. Sengicishe ngathi namhlanje. Umampele-ke kodwa niyamrobha. Umampele niyamrobha nje. Hayi mina ngiyadlela nkosi yami. Mina ngukudla kuyimina. Kodwa umampele nimrobhile. Okay, umampele akafike ku100 lapha mase ngiyamsusa ngifaka omunye-ke. Uphume eThekwini sausage, uthi indoda ayibuze eThekwini sausage kodwa. Umampele ngicela niqhubeke nimfollowe guys. Siba u300 la. Kodwa sisa100 lapha ya into engibonayo. Okay, nakho siyakhuphuka. Nombali singamiyeki. Uthi ngizo-add omunye mhlawumbe sibe baningana khona soshesha sigcine singene sonke. Inkosi. Bengicongipha mfethu ngiyacela mntwana. NoMaZulu usengenile asenzeni njalo. NoMaZulu usengenile asenzeni njalo. Inkosi. Mashoba nomuhle naye nangezolandela asenzeni njalo. Senza nesonke. Nomashobane nangilapho sengenile. Siyafollowana. Hawu. Siyafollowana la. Awuboni. Guys ngikhetha osuke phezulu sogcina singena nje sonke. Singbo. Okay. Umbali usangu92 indlela engibona ngayo. UmaZulu ku60, uMashobane uku50. Okay, sonke asifane njengomambheki sibe kwa130 mase ngifaka abasha. Sonke asifike ku1 like umbali uMaZulu uMashobane nabo bafike ku132 njengomambheki mase ngiyabakhipha bo4 ngifaka abanye abawu4. Hape sizo zeliphole yathi sausage. Ungigoqela ngesinko sisodwa. Hayibo. Guys abame singenza nje ngokusheshisa njengoba siba 200 and something la ngabe sengifaka abanye khona sogcina senza sonke.
Yabo abanye basa-60 abonje umashobane ku-68 umazi ngiyabonga phela. Okay. Ngizokhipha uMambheleke eDomunye. Nalo? Sa pedes. Oh, eDomunye. ang sasimo na. Pangit? Guys, ngicela sivala ama-mic-ke masenza la. Siwavale. Othi ngibona uMbali sekwaNsento, uMaZulu saku-88, uMashobane u-86, uTK sanda kungena-ke then. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Udla ipentshisi nesoseji. Nchupa. Babe sengiyadla ngisanake nokunaka la. Okay guys, asifikiseni ubaba sekugcineni umbani ku-130 mase ngiyamkhupha ngi-Edomunye. Bonke kahle kahle bafike kwaNsento. Ngafethu ngilambile nje. Ngisho mina ngathi ngiyabonga TK. Yonke into ibambeka kamnandi esandla masineringi. Ngisafuna isifudu ngoba ningibona. Hawu. Elakho lide kanje. Umbali egcineni akasalokhuzi. Akasakhuphuki guys, ngenani phela kuyena nimfollowe. Usemile kwa-24 sode kancane ufike kwa-30. Mefika kwa-30 ngiyamsusa ngi-Edomunye. Okay, wafika kwa-30. 134. Okay, nyukani lo phezu kwambani. Nami ngiyabafollowa la. Ongeke Nkosi Dr. Makhathini lakhe lide vele. Okay, sengiyamkhipha-ke umbali. UMaZulu usekwa-10 ngifikiseni kwa-30 mase ngiyamkhipha naye. Okay. After kusanda ngena Matuti no Dr. Makhathini. Sengibafollowile mina. Sengibafollowile mina. Asenze njalo. Ulokhuzana uMaZulu Zulayo ekugcineni guys usamile ku-114 ngasikhuphuke lapha kuyena bese 130 nesogqiba sida abanye. Nomashobane naphumile-ke ku-108. Okay guys, namisa kangaka ku-76 ngempela.
Ngisakwazi ukukede sengifike kwi-maximum. Ingakho ngithi ngicela sifikisele osekugcineni uMaZulu ozulayo ku-130 khona ngizophinde ngi-ede abanye benomashobane mase ngiyabakhupha ngifaka abanye. Ungilomisa phela. Ngifakishise. Hawu. uMaZulu kusele kancane afike ku-130 khona ngizo-ede abanye. Kusele kancane. Ini? Kanjani phela? Ngilomisani. Mi? Ngiyakubona uyalikhipha. Mina ungifakele lifishane futhi uphumulani futhi ungifakela amade. Ungihlephulelayo. Esangilumi. Ima. uMaZulu seku-126 sekusele kancane. Usesuthu. Awukwazi kusutha. Politika ngisayini. Nginike 5. Manje isoseji wayesiqeda. Wacela linye, ngike linye ngithi. Akunikanga Bese kasiqeda. Sengastraight manje. Ngiyamsizitha u2. Uyi. Okay, uMaZulu usefikile ku-130 singiyamkhupha. Yabo guys kodwa besingasheshisa. Sokwazi ukugcina sinele sonke. Ufuna ukudla ini? Hey, ngeke ukudla ngikanje uzilisa. Nangu child of God. Asimenzeni njalo. Udla isinko nomudla lokho. Lokho zokuqala. Mina vele kade sengimfollowile. Zokuqala. Child of God. Umashobane lapha ezansi guys khona sizomkhupha phela semfikiseni ku-130. Asifikise ku-120, 122, 126. Sele kancane. Yazi masenza ngokushesha ngokubambisana. Sosheshisa. Uma engena nje umuntu uvele ku fast simfise ku-130. Usefikile nje. Nisuyabona? Mina noSteve. uTK asimenzeni njalo. uTK akafiki ngisho 100 sedlule ngisho mnase siyabulela. Angazi noma ngipronounce kahle ngixolele mengalibizi kahle. Ha uphumelani manje child of God. Okay guys, uTK, uMumu, uSphe noDoctor lapha phezulu. Asifikiseni bona. I stock price ama perfume 10 600 including courier fee. Got the perfume call. uTK guys asimkhipheni manje ngicela nisimfollow khona somkhipha benomnase noMumu noSphe kusele kancane khona sobakhipha. uChild of God ubephumelana ekuqaleni. Haphumulana indaba ongibuka kanti. Guys, asheshiseni sikhiphe uTK nomnase noMumu asibafollowe noSphe noDoctor lapha phezulu khona sizo-eda abanye futhi. Asibasheshise. Okay, nangu umnase ngathi sekwa-20 shoda 10. 22. Okay, noTK ngiyambona uyakhuphuka. Ungibuka kwenye ifone. Okay, umnase sekwa-26 asimfolloweni guys. TK 118.
Umnasi kusele kancane. Okay, umnasi sesiyabona sonke. U-TK ke manje. Ngifuna ukubakhipha khona ngizo-eda nje abaningi kanye kanye. Because ngiyabona abantu bese ngicela edebeni kuzoba lula mesifike sibafake bonke sibakhiphe bonke si-eda abanye. Okay, u-TK usesele kancane. TK sekwan-26, umumu kwan-22 kusele kancane. Nosiphewu kwan-18. Child of God noDocs lapha ngathi nisabazibili ngicela ngene kubona. Ngiyabonga asemahle. Mengiqeda la ngizolandelisa. Okay, TK use-right siyabonga. Nomumu use-right. Ngaphume ngisengicele yena. Okay, nesiphetho sele kancane. Bacela uDoctor no-Child of God asenzeni njalo. Guys, mina ngingena ngicela nibhala ama-mic mekuthi soshayisana. Okay, isiphetho semnandi naye. Sosele uDoctor no-Child of God. Sengizo-ede ngi-80 ke manje. Senze njalo futhi ngiyikhuphe ngiphinde ngi-ede enye. Kanjalo. Asibeke laba-ke ko-130. uDoctor already use-114. U-Child of God 108. Asibabeke ku-130. Ngiyabonga sabonanga. Kancane-ke manje uDoctor. Okay. Kufanele ngathi kodwa futhi. Sele kancane lapha kuDoctor use-118 guys, asibafollow khona ngizobakhipha ngi-eda abanye. Sele kancane manje usele nje 10 kusele kancane. Ngicela phela. Ngifake juice. Sele kancane guys 124. Sele kancane 120 u-Child of God. Sele kancane. Ngiyayithanda phela i-cranberry. Azokufaka incakazi. Phumlani namkhulumela manje ubhincakazi. Okay, sebefikile siyabonga sengizo-eda enye 8. Asisebenze ngokubambisana sisheshise khona sigcina singene sonke. Urequestini ubhincakazi ngimboneke baby yabo. Kodwa angimboni erequestini. Angimboni ngisabathe ngiyambheka angimboni. Yabona ngiphinyani ekho yakho. Sengi-accept phezulu ngoba bacelayo ngibaboni. Hayi umatshitshi ngathi bese ngimphinde kwesibili. Umatshitshi ngike ngamfaka. Guys, uma usungifake ngicela ungabisalokhuza. Ungabisa request. Angimtholi noSiphe sengimfakile. Angimtholi bemfana.
Bashasha lapho. Hasimanga. Okay guys, abanye abaveli asidingeka sikade ngikubheka. Angikuboni. Angiboni sengize ngafaka le option yoku-invite abantu. Okay guys, asenze njalo-ke kulabo. Yey wena ntana. So. Nyeko, Bu. Lowa, u-Asemahle. Uthi okay. Ungamfollowa uthi bani? Mabunja. Ngamfollowa uDolly G. Followa u-Always. Yabandazi. Followa u-Ayanda Zulu. Sengimfollowile. Nawu usungenile la. Sengenile. Anakho follow Ayanda Zulu. Ingenile ngaphakathi. Nama lokho uzenda kungenile. Bengingaboni usungenile. Follow Ayanda Zulu. Guys, sacala nibala ama-mic. Okay, acala siqede ngobusi. Followena ubusi, sisuke kubusi siye ku-Asemahle. Sisuke ku-Asemahle siye ku-Titha Phoenix. Sisuke lapho siye Mabunja. Bonke kahle kahle. Bonke Ayanda Zulu. Yes. Bamileke kodwa. Phumlani wena umusha isikhala la. Okay, ngiyakhipha-ke. Angithe hayi usungikhulumela ayifinca ngazi ngiyakusola-ke manje nesoka lami selikukhulumela kangaka. Angisakuthembi. Angisakuthembi. Phumlani walokhu ekukhulumela la. Lokhu efikile faka ubhincakazi. Hayi. Followa nawe Phumlani lapho ngikugadile. Hayi, angisanithembi. Ngiyakhipha-ke. Ngizogcina ngi-ede wonke umuntu ekugcineni. Okay, asimbheke-ke Bhekubhengakazi yabona ngimboni. Asama. Angibona manje. Sekwelana lo muntu oshamayo. Ngingeduze kwami. Hey, mase ngifaka ubhekncakazi ufuna ukuzolala eduze kwami. Hayi, ngathi kuningi. Bhekncakazi ngiyakusola lapho. Cela umbathe. Ngusuke ngifaka phela isandla. Khona injini. Hayi bo bengivele ngigqoke ijini. Guys, nangibhekncakazi kaPhumlani ngicela simfollow. Sengenini? Nangi la phezulu. Abakisi, then follow up ngazi. Ngine follow. Ukhona nobani aya, khona ukuthi ufana ukuthi nawe aya ngazi ngomhlobo sozobona. Nangu Ndumia nanang. Okay. Nangu Ngom-eda mase kungene mase kufike bonke. Ndumlio ya. Ha. Yo elithabhanga is Ha? Yo,
So run guys. Cela sifollowe ubusi lapha ekugcineni khona so edomunye simkhuphe. Ubusi lenzani lapha. Kabanda. Hayi phela. Hawu. Asenzeni ubusi asemahle. Asibenzeni khona so edabanye. Akosamfaka. Hayi Phumlani wehliselana. Hawu. Phumlani yabo uzosuka eduze kwami. Hawu. Ngicela ngikade ifoni yakhe. Vula ikhamera sikubone. Kwazi ki-add. Soon. Guys, phela asifolloweni abanye ngokushesha khona ngizo-add abanye ngokushesha. Mesenza kancane kuzoba nzima ukuthi ngi-add abanye bengakufiki kule target ebesivumelane ngayo. So ngicela Phumlani yabona mfethu hayi Phumlani. Hawu. Ku-next ace kodwa undu uyangena undumiya. Hayi Phumlani bafethu. Felisha bengakakufaki. Felisha ngathi ngim-18. Okay guys, sesiyaqeda uthi ngibalele abasesofeduze. Ubuyi no asemahle no Ayanda Zulu. Vele bona sekuthile kancane khona ngizoku TikTok. Uthangikade la. Okay guys, cela sikhiphe nje uMabunja logadisile. Umabunja. Khona sizomkhipha. Cela sifollow. Bakhuluma ngayo. Bakhuluma ngabantu abaka TikTok abadlalayo, abayenza ama-video bo. Mabunja. Ubusi. Lana Tekundawo. Cela sifollow uMabunja fast. Simanga. Uyabonakala Mabunja. Cela sifollow uMabunja fast. It's a rich. Cela sifollow uMabunja fast. Google plus Mabunja. Please. Namagama. But please one wakufu. Ngiyathatha mangashintsha lento iyabhula. Noma ngiyadlala ukuthi ngizwe kodwa ngisakubuka. Ngiyakubuka nje. Cela sifollow uMabunja fast bafethu. Usiyafika vele ku-130 sekuba no-1. Mabunja fast. Ingane ibhorekile lapha. Ithi iyabhorela. Mabunja fast. Hayi ngiyahleka. TikTok into. Bona kanje. Usicela sawona Mabunja fast. 103. Usekwa no-5 manje. Uyanyuka uMabunja. Kade kuba. Uyanyuka uqala kubani? Uqale waya ku-0. Wanyuka. Okay guys, sengizokhipha abanye ngifaka abanye. Ngicela siqede ngoMabunja fast. Usekwa-11. uMabunja nini uMabunja bamkhiphi. Bona bayabakhipha. 111. Hona uMabunja usuku 111. 1100. Shintsha mfethu. Ngizofika wena lento ayihlekisi nje. Ngiyahleka mina. Bethi ingane ibangise ifoni lapha isibhorekile efuna ukubukela uTikTok. Ngicela sifollow uMabunja simbeke ku-130. Khona ingane izoqhubeka ibukele lapha. Uyanda lo.
basinika ama-answer. Mabunja kungeni bamfakile. Simanga. Seqedile. Usimanga bamsusi la. Naku kubhaliwe akalikhohle igama. Mabunja. Thodu ala. Nenzani la? Ngibuka lokhu nje. Nayebhola lento. Nkosi yami cha ningivezela le ngane nkosi yami animveze phela lapho. Usahleli la? Uze nesitulo Okay guys, ubuso sekwa-26 sengizo-add omunye umephuma. Kanti ngifuna uku-add ngama-groups kodwa mina mengibakhipha bonke ngi-add abanye abawu-8 kanti. So ingakho bengicela ukuthi nibafake add abanye. angisakufundi duze kwami. Usuke la ngibangela ukushisa. Ngibangela ukushisa usuke la usuke. Anivuleni ikhamera phela lapha. Wena izolo uhambile wangangitshela. Musuke umthulisa sifuna ukuzwa uyephi izolo. Valelani. Vele wavala imic. Okay. Ubuyi useku 128. 128. Shoda kancane wathi 130. Yabo mesingabambisana guys sosheshisa. Asibambisene inkinga. Okay. Ngicela mina ngibe noma ku 150. Okay, ubuyi usefikile ku 130. Siyabonga mama kuba nawe. Okay guys, asemahle u118. Asemahle u118. 118. Ubhincakazi guys, nathola nje kubhincakazi lapha phezulu. Simfollow nami. Sikazi kangifoni yami. Ubhincakazi bona ningamkhohle uphumlani lokho engiqhweba la. Ngifuna. Sawubona sisanda. Ninjani? Saphila bese ngihlezi ukubona ku Facebook. Angithi ngokhuluma ucabanga. Indlela engikuthanda ngayo mfethu umphathe kahle uphumlani mfethu. Umphathane kahle guys. Hawu. Uma ngiphethe kahle nami ngizomphatha kahle. Haya yikho lonto nje ehlukana nenqwele phansi. Angithi ngishilo nje indaba yabhincakazi cane unfollowe lapho. Ngiyadlala. Ngiyadlala cela unfollow ubhincakazi lapha useku 70 ngisabona nokubona 97. Okay guys, asemahle kusele kancane benomabunje kusele kancane khona ngizo-add abanye. Nodoli la 122. Hawu no Ayanda 129. Yathi kusele kancane iphume le group ngi-add group entsha. Kusele kancane sengizo-add group entsha ke. uNdumia noFelicia nobani kombe? Cane ngikhumbuza. Okay, asemahle wafika. Kanti lesasigodi uhlalele la. Siphi isikole? Angisazi ngisose mase. Bonga credit ngiyakucela mawuthola Angosiqhelisi. Hayibo guys, namziba nje manje ubhincakazi bonke abantu sebefikile ko 130. Ubhincakazi yena nenzani kanti? Nenzani kanti waye ningamthembisisi umnax. La lenza ubhincakazi sengizofaka igroup entsha. Sengizofaka igroup entsha. Okay, sesilinde ukuthi ubhincakazi afike mase sifaka igroup entsha. Ubhincakazi wafika kwa 30 ngifaka igroup entsha.
Angimazi. Guys, nalaba abanye abangenayo bafollow back nabanye. Please Nkosami khona umuntu engibonayo esho njalo. Nkosami sele kancane. Ngizom-edunduvela. Nginde ukuthi ngiphuma ubhinqakazi bemfikise ku-130 mase ngi-eda abanye kanye kanye. Ngabulala imshini ngalapha. Hey, ngisathenga imoto. Uqathatha wafika kusele kancane. 129 129 129 129 129 129 129 129 129. How guys, sengimemeze kangaka. Oh wafika. Danko is it, thank you. Sengizo-eda abanye. Undo sengiqale ngimbheke. Oh nangu Felicia. Undumi. Yabo ngimthola uNduba fethu. Ama request amangaka. Nang umliwa ngithi. Ngete noba nomunye. Masoto. Phela basigcineni bona bagcinini nje. Laba phezulu laba sanda kungena. Laba ngasekugcineni bona kade bengenile. Senze ngandlula. Zama omuhle. Yini sino-edi group yokugcinayo. Yokugcina le. Hawu Phumlani. Phumlani sekhulumela idatha lakhe bafethu. Bukani Phumlani siyacima ngoba Insani. Ngigqokile nje. ngigqokile njani. Guys angibaboni abanye nami. But yamsaba uma. Uyamsaba. Guys abanye angibaboni nami. Nami ngidlala amapitipiti border la manje. 1 2 3 4 5. Yabo kube ngithi ngisabheka ngisa-eda nebeni bafollow abanye ngabe siyashesha. Ngithi ngisabheka nebeni follow fast sibe khona kuzoshesha. Manje guys asibambisene kulento le. Oh no ANM. U-ANM kade cela Nkosi yami. Guys asisheshe Phumlani siyangincengisela ngedatha lakhe. Usiyangincengisela. Niyaphila la ekhaya? Usaphila njani mama? Ngiyaphila sisi. Angimboni yazi. Ngivalile ikhamera. Nomusho mina nomusho omunye. Akhona ngembhekayo mama. Oh. Guys asheshe senibelo. Okay guys, emva kwale group ngi-ede enye group. Emva kwayo ngi-ede yesigcina ngoPhumlani siyakhuluma la. Awungayibambeli network. Lala mfethu. Ngicela ulaliye kusisa enza into yakhe. Futhi ngiyacela. Hawu mfethu. Ayibambi. Phumlani akafuni. Yeah.
umZulu kamdayisa mkhonto. Cha uyazi. Yeah. Mzulu. Hayi mhlawumbe awurequestanga wemZulu ka ngicela uphinde urequest awuveli. Nobani uSiyanda GM. Okay, umZulu noSiyanda bazongena kule group elandelayo. Abanye abawu6 abavela bazolandela kule group elandelayo. Guys phela asifolloweni lapha uthi ngene nami follow Magolide. Guys umuntu mefollowa ngicela isifollow back. Umuntu menfollowa nisifollow back khona kuzoba right. Follow done. Sengilindene nake mina sengiqedile. Sengilindene nina. Qedile mina manje. Sengibafollowe bonke. Asenzeni njalo guys isikhathi uPhumlani uyangincikisela ngedatha lakhe. Uyephi? Akuncane kuphuma ngegate. Umshini uso right? Asenzeni guys, asenzeni. Angiboni ngisho noyedwa sefake 100 lapha kule group leya manje. Asenzeni guys, asenzeni. Asibafolloweni fast khona sobakhupha. Uyi! Angiboni noyedwa sefake 100. Guys, isilawu 200 la sesihlele ukufikisa abantu ku150, ku130 njalo. Akekho noyedwa sefake 130. Target sethu phela 130 guys, asisheshiseni. Ngisele kancane ngiyabona nabo 110 abawu2. Ukephi? Impahla zama. Kade uyenza nimba zamama. Faka icathulo phela. Ngizofonela mama ngicebeke. Okay guys, asiphusheni. Ngiyabona abanye bang114 aseni 120. Ubani? Uanikiwe lapha usamile ku70 96. Asiphusheni. Ugugu lapha umile ku82, siwe nayo ku88. uANM nayo umile lapha ku88. Asiphusheni fast. Yes guys, inkinga nathi asibambisene. Abo besingathi nje nathi sivele sithi fast. Kuzoshesha. Manje nathi senza kancane. Ingakho isikhathi sigcina sesidonsa. Asisheshi. Cela ufanele osane manje athi ngifuna ukuhamba mina manje. Awusane bamaningi imoto usukuyilayile. Bengithi ngizoyishiya ngingisayishiya. Abasenza content la. Oba. Lo utata no totalis. Benzeni. Abenza content la ayikho ndayo ngisho ngiyala bambana.
Cause yami indodana uyiqashana kuloko. Uyabhalansa kodwa fana. Akekho ogadlayo. Ayikho amadoda la kanje. Ukulungjani-ke lokhu mi? Okay guys, sebeyafika abanye sebeyafika asiphusheni. Khona ngizo-add enye igroup. Akukho vele ukulo nje. Ndamula ningakafuna awuvuke baby, ngisafuna ukuhamba mina ngiyodla ama-prawns. Cha, soqala sodla ama-prawns. Guys, uPhumlani mengithi ngicela ngikhiphe uthi qala uzongifakisa into ecijile. uPhumlani bafethu ayingabe ngithi ayikho into enje kodwa na guys ngizoba add abanye kodwa ngizoba add mase ngikhiphe laba ngizo-add enye 8 ngizofike mase ngikhiphe laba ngifaka abanye abawu-8 futhi mase ngifaka 8 okugcina ngizokufakisa baby yazo asami sodla ama-prawns qala ngicela ama-prawns nama-Long Island awu2 uyizo mase sibuye solala la ekhaya noma solala kini solala kini noma la ekhaya $125 guys kanti why Phumlani disconnectile yini lapho umile lapha ku118 angikuthandi lokho angikhohliwe guys asiqhubekeni phela angikuthandi lokho usiwe umile kwa-no4 uGugu umile u-ANM umile kwa-no4 angikuthandi lokho uSiyanda GM Wheels guys asheshiseni amagolide wangena amagolide siyabonga mama bekumnandi sisonke Felicia nayo sengenile siyabonga babes undu guys undu angikuthandi lokho uanikiwe umile ke yabona ke angiphathi kokwaGugu angikuthandi kwaGugu lokho engikubona eme kanje guys ngicela singene kuGugu ke manje senzeleni uGugu eqiniso uyena nje u110 bonke bamhlula ngiyabonga amagodide uGugu umile angikuthandi lokho angikuthandi ngiyabonga Mvelasi uthi mo hayi nakho ke senishisiwe usiwe akangasali ngathi manikhuphuka noGugu masenishisiwe usiwe akangami ngi114 lokho angikuthandeli umuntu angikuthandi lokho yabo nje usiwe noGugu ngicela ukubabona beku120 njengamanje Nkosi yami ngiyacela sengizo-add igroup entsha ke yazazi Nduse right ngiyabonga Nkosi yami benganakile sabonga Ndu uanikiwe ke manje ke umile kwa24 angazi ngobani
angazi ngobani, angazi ngobani, angazi, lokho angithandi, lokho angithandi. Phethe Phumlani esifangikitaza. Hambulele embhedeni Phumlani. Ha bafethu lokhu uzongipitsha ngabe embhedeni. Hawu. Aniki usele kancane. Yo. Usele kancane Aniki usele kancane Aniki usele kancane. Yo. Usele kancane Aniki usele kancane guys asiphusheni. Ngathi nizwa kancane uma ngivezela isandla esine ring. Baby. How out of that? That's fast phela. Phumlani uyangigabha ke manje. Hayibo guys uGugu waba kwanthuthu manje. Guys asikhipheni Anikiwe phela. Ngobani? Okay, siyabonga uAnikiwe usefikile. Sicela ukubona ke no A&M ephuma manje. Usebe kakhulu la screen sethu sisamceli. Sizokufaka silindi. Cela ukubona ephuma A&M. Cela ukubona noGugu Nkomo ephuma la. Bonke noSiwe ngisabadingi mina ngicela ukubabona bekhuphuka. Usane bethi ushonini ukuthi usendleleni uyeza. Yo man ngiyabona yazi. Okay. Angithi guys lento engisho mesingathiwa siyasheshisa wesiyanda. Ngizoshesha futhi nokuthi sibakhiphe abantu sifaka abanye. Manje phela i-maximum 8 angikwazi ukufaka aba more than 8. So nami mengifaka fanele sibambisane sonke sikulo live. Mengifaka sifollow umuntu fast khona izoshesha aphume ngisheshe ngi-add abanye. Because akusekho fair ukuthi abanye ngibafikise kule number abanye bengafiki. Mesingasebenza sonke ngokubambisana kuzoshesha. Yabo, because mina ewami ufollow sengufakile. Nawe mhlawumbe usufakile wakho kodwa sonke ngoba sikulo life mesingashesha kuzoshesha yonke le process le. Because nami angikwazi uku-add more than 8, i-maximum yakhona u8. So mesingashesha sonke sibambisane kuzoba lula sosheshe siqede. Manje asibambisene. Asibambisene. Buka nje sekubuka nje. Abona nje kulo life kade sisaba u200 u130 nje bekuyinto encane kuthina. Besingangena nje within a minute sifikile. Yabo. Manje asibambisene. Asibambisananga. Senizoqeda kodwa uANM usekwa28 uGugu 124 uSiwe kwa26. Phumlani xofanele sana umuntu osengifuna ukuhamba phela mina manje. Guys ngizofaka mase befikile kulento le yabo. A&M usisanda mephume ngicela sivule omunye live siconnectane sonke. Kazi mhlawumbe nalokho ngingasebenza ukushow A&M. Kodwa sizoqhubeka iziphele. Okay, A&M usefikile. Kazi yazi noSiwe usefikile. Zonke izinto ziba lula emhlabeni manibambisene nabantu. Kuba lula. Kuyashesha futhi. Kuyashesha.
Yashesha. Sekusele ugugube manje mase ngi-add i-8 ephelele. Cela ningikhumbuza le group ethe yalandela khona laba abawu-2 nje bese belokhu bevele kaningi. uSiyanda. Duma kude kade qadini. Bekunobani omunye? Yo guys kuvela ngokushesha ke manje. Okay, uGugu usufikile. Nasangweni angikuboni. Ngathi ungaqala urequeste kabusha. Hayi umzukulu kaMalokhuzana awuveli angisazi kade ngikubheka mfethu and kade ungenile kulo live awuveli. Mzukulu awuveli. Mhlawumbe urequestile nasekuqaleni ngishilo ukuthi awuveli. Hayi awuveli mfana mzukulu nami angisazi. Angikuboni nje kulabantu abarequestile. Ngicela uphinde uzame ukurequesta umzukulu kaMadasalia Mkhonto awuveli. Kade ngikubheka kubantu abarequestile awukho awuveli. Yabo guys ngoba ngisabheka kube nibe nifollowa bonke labantu. Ngabe sengi-add abanye. Ngabe sengi-add abanye. Awuveli. Mpumlani cha umfonelo sani? Cha ufonelo sani? Ngibe imoto yami ngingisayishiye sengizohamba nayo ngoba phela bona bacabangilani la emakhanda abo. Guys bukani akekho ngisho noyedwa usafikile ku-100 kodwa nifuna singene sonke. So kwenza kanjani lokho singabambisene kade ngisho lento Nkosi yami. Andiswa myeni awuveli nawe. Huh? Uthani?
Guys, asisheshiseni phela khona ngizo-add abanye. Yabo kube ngithi ngisabheka nibe nithi qu follow. Ngisinema Ngomane asimfolloweni, ngiqeda ukumfollowa nami Masangweni nami ngiqeda ukumfollowa asimfolloweni. Mankabenhle sengimfollowile nami asimfolloweni. Usilindi ngamfollowa. Unothando Nxumalo ngamfollowa. Andile Myeni ngamfollowa. Guys, abantu bazisho nami ngingababoni, nami ngifaka ababoni eduze kwami. Asifolloweni phela guys khona ngizobakhipha ngi-add abanye. Okay, Silondo. Abona nje mina sengibafollowe bonke labantu. Nani bengase nibafollowe bonke fast. Kulula nje akupheli ngisho iminute. Angazi why guys sethi isikhathi eside kangaka. Angiboni nje inamba ishintsha guys. Fast ngifaka abanye. Fast ngifaka abanye. Ayikho noyethu usefake 100. Cause ikhathi nani nenza kancane nami angikwazi ukusheshisa. Cause mina yami indima le-battery yakhala manje. Awukho noyedwa ufake 100 ngifuna sengicike ngalesandla esine-ring. Guys, kwami kumile nje kuthule kuthe du. Guys, asisheshiseni. Yabo guys akusizi ukublame mina. Nithi mina ongekho fair guys. Mina ufollow wami ngeke ngiushintshe ube 130. Mase ngabambisana sisheshise kade ngilokho ngisho lento le. Khona sosheshe siqede. Buka nje uDuma ukuthi nini ngenile afiki ngisho 100. Ningiqeda ngisho umfutho walento le. Angiboni ngisho oyedwa. Okay, angibona oyedwa ke fika 100. Mase ngiyabakhipha. Lento engiyishoyo TDK ukuthi asisheshiseni nathi asisheshe. Asishesheni nathi khona sosheshe siqede. Ngicela ukubuza prom uyayenza? Yes, ngiyawenza ama prom. Hayi, navele nagoloza mfana. Navele nathi nje asiyenzi kwakuyenza lo eshoyo. Navele nathi nje asisemile nje ku-70 thina sikhuphuki. Guys, mingi-add abantu i-maximum u-8. Yabo njengamanje bawu-8 labantu. Ngeke ngisakwazi uku-add abanye. And njengoba nani ningaqhubeki nenze lento esivumelane ngayo. Angazi. Okay, asithi 100 fine. Asenzeni-ke lo 100. Still angiboni inamba ikhuphuka. Ngibona kusamile nje yabo nje uqala ungene ngimfake eqala uDuma ukuthi usamile ku-74. Yeah, nabo phela masibafollow fanele besifollow back.
Guys, mina ngazi why isikhathi eside kangaka cause ufollow nje ukuthinta loya plus. Sekwenzekile. Ya, inkosi. Guys, nefoni yami sizocima. Hambela embhedeni. Wena. Ngale ekamereni. Akekho noye abona into esingiphoxayo ke manje ayikho noye dok 100. I-charge inkinga ngeke ifike la. Phumla ngicela ngifonele lo sane. Baby thange phela. Nangu-ke othembisayo Masotobe usezofika 100 sike ngifake omunye esikhaleni sakhe. Asifikiseni uMasotobe-ke ngifake omunye esikhaleni sakhe. Ha, uStanda ngimfakile nje uyena oyiphumeli. Ngiyabonga Nkosi yami Standa 251. Ngimngenisile kwawuyena oyiphumelayo. Ngiyabonga ngoba ubonile. Njengamanje usesifuna impophoma. Akho mpophoma la wena nje. Nangu umuntu ofanele aphume usezofika 100. Ngiyabonga Duma kude. Yo. Oh. Abanye ngithi ngiyaba-eda aba-edeki. Umuntu uma-fika 100 ngiyamkhupha. Njengamanje sengiya ngokuthi ubani o-request kuqala. Sengiya ngokuthi uba usekugcineni. Foni yami ngibonga nje ubani esingamkhipha. uMasangweni sele kancane shoda nje ngabantu abawu-8 simkhiphi. Usele kancane. Noduma kude lapha ushoda ngabantu abancane kabi, ushoda nga6, uMasangweni ushoda nga4, uSilindile ushoda nga8. Kungena abanye esikhaleni sabo. Yo guys, indlebe ibuhlungu angifiseli muntu.
Okay, uMasangweni shoda 4. Simkhiphe guys, shoda 4. Only 4. 4. Indifoni yami 5%. Okay, wafika. Mfuthu uzangibulale phela. Uba nomunye u100, akekho umunye ngimbona u100 mina. Ngibonela uDuma kude nje isini sampakisile ku94. Eweduma kude yabona Mfuthu uzangibulale. Yabo ngoba ngena nje uNtomfuthu kube sonke siyomudla ngofolo ngabe useyaphuma sengifaka abanye. Ik5 manje. Ik5. Nami ayikho into engizoyenza ngeke ngize ngiyishintshe ngibe u100 ngingedwa. Yabo nje mina sengimfollow fast uNtomfuthu. Ngilokhanga ngiyaleni nale. Angilokhanga ngishona le nale. Fast ngabafollower bonke abasanda ngena. Excuse me. Guys, uDuma ukuthi ushotele u2. UDuma ukuthi wena ugift abantu kakhulu kodwa bona bamenzeli iqiniso. Stindile ufikile. Kodwa Zungu. Guys, abanye bagcina ngokukhuluma ba requestile kodwa. Yabo nje Zungu noLubane angimboni. Zungu zami. Awuduma ukuthi ufikile manje mfowethu ngiyabonga bye bye. Ulokhuzana Uzungu zama angazi network yakhe kanjani. Siwe ngathi ngike ngam-add. Usiwe ngaze usiwe ngimenzile. Guys, mase wenzile phela ungamsafuni ukuphinda. Makabenhle andiswa, siyabonga guys. Labanye ngizama ukubenza i-network yabo ayikho style. Uzama kade complain amasengena network. Labanye ngizama ukubenza i-network. uSlondi inkosi yami uyena umuntu ekade ngimbona-ke nami. Guys, if beningasheshisi angazi. Mina umuntu uthengena ngibe ngimfollow. Ngibona bemile nje uNomusa lapha ezansi. Ngibona bemile nje uAnelisi uNtomfuthi bamile nje akukhuphuki. Akukhuphuki. Tracy. Ugugu Mbombela urequestile yini? Unfollow ugugu nkosi yami uyakhala la usikade nifollower nina nimfollow. Okuhle majolo ubukazi ungene. Okuhle majolo. Dots. 1 2 3 4 5 6 7.
Hayi ngiyaphila manje. Ngiyaphila. Kunjani? Ngiyaphila. Ungangishayo. Eh. Hey ngizakubona kule viki elizayo. Okay. Ya kule viki elizayo hayi. Uzoqonda. Uzoqonda Uzoqonda. akunankinga. Ngisangazi ukuthi sekabalekile udlalela kude nakimi lo sathana manje. Hayi ngisesekhona kukhona ngiyakhona. Hayi akunankinga. Ngizawuqondisa. Ngisuke ngathi ngithi kule inyanga engabhayiziseke. Bona nje le ayibuza nokubuza. Mara manje Bathi lapho ngiyazayi. kusizindaba zakho zoyidelete abantu abakubolekayo. Ngiyabonga ukuthi mina ngibolekile abafuna ukukhokha. Okay, akunankinga. Abakhokhi kusho ngobuya mbona so ambonanga bezomtshela nini. Ekuseni, okay mama. Ngo4 nje ngiyaphuma eVosloorus. Ungavumi wegugu ungavumi ngesakukhokhela ngoba umyeka manje ungavumi. Ngiphuma ngo4 Sunday. Tiwande. Guys, if asisheshiseni guys unomusa lapho umile nje akafiki ngisho nangu-19 namanje ngoba yini kanti angikuthandi lokho. Indlebe ibuhlungu yezwa. Phumlani ulele manje. Angikuthandi lokho engikubona la. Angikuthandi lokho. Yazi nomusa namanje akafikile e-100 lokho akungiphathi kahle. Guys, asishiseni sonzo at group yokugcina. Amabhonus ami ngathenga kashini. Wekuku kodwa ubungayivali ngani mic yakho sisezwa lo bhuti ukweletayo. Ngizokubona ngibalekile ngisakhona. Kodwa ubungamvali ngani? Hayi ngisakhona ngizokubona. Abafuna ukukhokha kulula bebesayiboleka. Anginankinga wemama. Ngabe unqabile ngabe uthe hey ayingithinte leyo nto manje. Why kade guys umuntu mezoboleka imali asho ukuthi uboleka imali umuntu mase efuna yakhokha usethi leyo nto akusayona imali manje sekuyileyo nto. Guys Hayi guys ningaba maqili nangu usilinde ethi nibuyeni unfollow abantu nina. Mina ngeke ngim-unfollowa ngiyafollowa nje kuphela. Hey guys niyaba ukuthi nimile and ifone yami izocima futhi sobe suphinda live mhlawumbe ngo8 ngizobe sengichargeile ke lapho. Ngo8 sophinde siyenze lento ethi sobe sizame ngoba ifoni izocima nama kungaphezulu kwamandla ami and la ngicharge khona ifoni angeke ngikwazi ukuyibamba. Ngifuna nokugeza. Ngikhathele yezwa. Guys ini so uphinda live ngo8. Ngiyabonga sanele yazi ukubambisana nje ukufollow. Awunamgozi. Inkinga ifoni ke manje ngeushayelo 7. Mhlawumbe nje abazoshaya nje u1850 izobe sicimile. Ngahlahla ibattery ngivalisayo. Yeah. Ngizophinde ngibe live ngo8. Sibuye sizame lento le. Ngoba khona izamile ukusebenza ukuthi nje angazi buye kwenzakalani. Phumlani ulele manje lapha. Ulele manje. Ngizobuye sizame. Sobe sizame ngo8.
Ngisafuna no-charge ifoni. Yeah guys. Siyabonga, ngiyanithanda. Guys, kodwa guys i-rice lento follow sizoba right sonke. Akekho cela ungenza moderate, anginankinga yoduma ukuthi akekho ozongabi nama-followers la. Asibambisaneni siwuZulu, asisihlangana Zulu. Akekho ozoba mkhulu kunomunye. Sonke sizolingana misingasebenzisana ngokubambisana. Bye-bye guys. I-battery angisanalo. So besame futhi. Yes guys. Abangenzekanga guys kuzowenzeka sazophinde siwenze live. Bye-bye. Nami ngisafuna ukuthatha isihlangu, ngifuna ukugeza kodwa mina ngifuna ama-prawns. Phumulani nama ngizomvusa. Ngifuna ama-prawns, ngifuna kabi. Ngiyanithanda guys, sithandela ka love. Ngilike phela ngifake 100k sengi 99.6 sele kancane. Nale phone ingakocimi nithi nje tap nje screen kaka. Habuka seng. Yes guys, indlela enilike ngayo nendlela engabe nifollowa ngayo buka sengifike 100k. Simple kanjalo ukulike nokufollow. Ngiyabonga ke guys. Nibe right ngizonibona ngo8. Oh. Duma kude sengikwenzile ngazi kuyavelana ngapho ngakwena. Bye-bye. Sengimenzile ngazi kuyavelana ngakuyena. Duma kude kuyavelana mase ngiyavala. Duma kude. Bye-bye guys.